Jesus. Oh, hallelujah. Yes, Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Ayeye mhlatuza yeye. Ayeye mhlatuza yeye. Ake sishaye izandla kakhulu bangcwele sishayele uNkulunkulu. Oh, Jesus. Jesu. Jesus. Hallelujah. Jesus. Asimphinde umoya ngcwele simuphe izandla. Simphinde simshaleni izandla ezinkulu. Ake sishaleni izandla thina sonke. Oh Nkosi yami ongcwele. Thank you Jesus. Hallelujah. Bazalwane, ngivumelene ngithathe leli thuba ngibingelela ibandla lonke umzimba kaKristu makoti wewundlu egameni lenkosi ngiyacela simshayele elikhulu ihlombo uNkulunkulu. Hallelujah. Siyabingelela bonke obaba abakhona endlini. Sibingelela bonke omama, bonke abantu abasha egameni elingaphezulu kwamagama igama lenkosi uJesu. Ake simphindeni uNkulunkulu simshayele izandla. Hallelujah. Siyabingelela present worship team ethu, keyboardist bethu, usound engineer bethu, team ethu protocol ama ushers wethu, imedia team. Ngiyacela bangcwele sishayele uNkulunkulu ihlombe. Praise the Lord. Siyabingelela ngosabantwana abancane egameni lenkosi. Sanibona nomhlathuzi. Ayibo sanibona mhlathuze sanibona. Hello mhlathuze hello. Asishayele uNkulunkulu ihlombe elikhulu egameni lenkosi. Mfowethu Sabelo angimazi ke namhlanje udleni. Ake nimshayele izandla hayi ngeke namhlanje. Angazi noma ile mic yalapha na. Ngathi namandla namsengicabanga ukuthatha yona. Praise the Lord. Kodwa nje bazalwana ke sishayele uNkulunkulu izandla. Ngakhulu egameni lenkosi. Sibingelela ababukeli bethu emakhaya kuzo zonke indawo laba sibukele khona ngalesi sikhathi egameni lenkosi nabazothola le video later. Siyanibingelela egameni elingaphezulu kwamagama igama lenkosi ethu uJesu. Ngiyacela leli gama ke silishayele ihlombe. Singakahlali phansi cela ubingelele abantu ababili abathathu egameni lenkosi. Uthi sawubona makhelwane wenze kahle wabakhona egameni lenkosi phakathi kwalendlu. Mnikeza nje uthando umshange high five. Umshanje ngehug. Umtshela ukuthi wenze kahle, wenze kahle, wenze kahle, wenze kahle. Wenze kahle wafika nawe. Nakho-ke. Praise the Lord. Asiphinde futhi simuphe ihlombe elikhulu uNkulunkulu. Kanjalo siyabingelela bonke abefundisi abakhona phakathi kwethu zonke ingcebo zenkosi asibashaleni izandla abefundisi. Praise the Lord. Nkosi yami ngibona lapha emumva mangibheka ngibona ke Nkosi yami ubaba umyeni. Hey uNkulunkulu uyamangaza. Ake nishayele ubaba umyeni izandla. Abantu abaningi ke mhlambe bezwa abanye abazange bezwa. Lo baba unobufakazi. Lo mama unobufakazi. Ubaba umyeni ubuya kude noNkulunkulu.
ukubana kusomusa kaNkulunkulu ngabe mhlambe sikhulume enye indaba, kodwa ukumbona ekhona phakathi kwethu ephilile ezihambela bazalwana umusa. Ake sishayele uNkulunkulu izandla kakhulu. Hey baba umyeni siyabonga. Mama, thank you ukuthi ume eduze nobaba. Sibonga kakhulu nabazalwane bebalokhu basile umkhuleko. Namhlanje baba umyeni ukhona phakathi kwethu. Ngokuhamba kwesikhathi sizomnikeza ithuba akazosho labuya khona. Kulile lo baba mbona enje uphuma ku-ICU kwahlala inyanga yonke ku-ICU, mhlambe more than that. Kodwa namhlanje ukumbona nje khona phakathi kwethu kuyayithinta inhliziyo ukuthi kanti uNkulunkulu unjani. Haleluya. Baba siyambonga uNkulunkulu. Mama siyabonga. Bewandluliswa ke mama esikhathini esinzima kuba umama wathi usalalela into kamama wakho waba umyeni wakho. Ngiyazi ukuthi omunye umuntu bengeke akwazi ukuyimela yonke lento. Ubiza umzalwane umethemba uNkulunkulu. Khona ikhathi la ukhuleka ungabusazi ukuthi fanele ngithini. Kodwa uNkulunkulu bemuhle. Ngiyacela simshayele izandla. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi ethu uJesu. Angazi noma ngiyezwakala kahle yini kule side elingapha. Ngiyezwakala kahle kahle. Amen. Asemshaleni izandla uNkulunkulu. Haleluya. Bangcwela ngizwe ukumosha isikhathi. Sibonga uNkulunkulu kakhulu ngethuba asinikeza lona. Bengekho kule viki eliphelile bengisegoli. Kule viki ke ngilapha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulukazi ngokhetho olusanda ukundlula. Besike sasho ukuthi ke ayibazalwana ke siyikhulekeleni into yama elections, into yokhetho. Singathatha kancane thina sithi ama elections, anything can happen. So simbonile kuNkulunkulu ukuthi kambe kahle. Noma ke zikhona ke ikhalazo lapho nalapho, kodwa nje sikubongayo ukuthi uNkulunkulu ungenelele egameni lenkosi. Sizokhuleka njengoba sesikhulekile ekuqaleni, siphinde futhi sikhuleke siphindisele udumo kuNkulunkulu ukuthi njengoba khambe ngalendlela akubanga ukuhlakanipha nokuqonda kwethu, futhi akubanga imikhuleko yethu, kodwa kube ngumusa kaNkulunkulu. uNkulunkulu ngeke ngasho ngathi ngalesi sikhathi kuzo zonke izinto ezikhona emhlabeni, wonke ama institutions, kuyo yonke iminyango ongayicabanga, okubona abantu uNkulunkulu athi ngifuna ukuzwa bona ibandla likaKristu. uNkulunkulu ulindele thina ukuthi thina kube yithina simtshelayo ukuthi Nkosi ngalesi sikhathi dala okusha, yenza lokho Nkosi. Siyamethemba kuNkulunkulu bazalwane egameni lenkosi. Sisazophinda futhi sikhuleke. Ayibongwe inkosi. Sizokhuleka sibonge bese futhi siphinde siyakhuleka sikhulekela ukuthula ezweni lakithi. Ayibongwe inkosi. Njengoba kunje uyadingeka kakhulu umkhuleko. Omunye umuntu angathi hawu sekundlulile, siyabonga ukhetho olundlulile. Ngithi mina anything can happen. So that is why as a church we need to stand in the gap and pray and say kuNkulunkulu, Father, let your divine intervention intervene. Hallelujah. Ake siphakame thina sonke ngezinyawo zethu. Ngifuna sokwenza lo mkhuleko wokubonga, siphinde futhi sikhulekele ukuthula ezweni lakithi. Hallelujah. Ake siphakamise izandla zethu egameni lenkosi uJesu. Emhlabeni nasemazulwini yini akekho ofana nawe.
emhlabeni emhlabeni nasemazulwini akekho yena ake simtshele emva kwemini emhlabeni nasemazulwini akekho kodwa singaso yini namhlanje emva kwemini emhlabeni
Akosa izandla zakho uvula umlomo wakho. Jesus. Kube lowo nalowo bese uyathandaza kuNkulunkulu. Baba wethu ingcwele egameni likaJesu. Baba egameni elingaphezu kwamagama onke. Baba egameni esithi masilibiza. Baba kuthuthumela amadimoni. Baba kuncibilika izifo. Kubola baba imithi yabathakathi. Baba kugasuka izibopho. Kuvuleka Nkosi iminyango evalekile. Baba wethu ingcwele. Baba wethu ophilileyo. UnguJehova igama lakho. Akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Wena baba izolo. Wena baba namhlanje. Wena baba naphakade. Awuguquki Nkosi. Awushintshi idwala. Baba egameni likaJesu. Baba egameni elingaphezu kwamagama. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga dwala lethu. Siyabonga mdala wezinsuku. Usilondile wasigcina. Baba egameni likaJesu. Sibonga lenkonzo yokhetho. Ukuthi baba uyihambise kahle. Baba egameni likaJesu. Sibonga ukuthi uNkulunkulu ukhuzile wayala limimoya. Sidimana njalo uNkulunkulu ongcwele. Sidimana njalo dwala. Sidimana njalo mdala wensuku. Sidimana njalo ndoda yamandla. Sidimana njalo ndoda yayikhwepha. Wena ohlala phansi amagebhugebhu. Ukuba uIsrael anganqotshwa. Bayathu lizulu. Bayathu inkosi. Akekho uNkulunkulu onjengawe. Uthulisile iziphepho. Wathulisa ulwandle. Wathulisa ivumvumu. Wathulisa izimbelo. Wathulisa izimpi. Bayada uNkulunkulu ophilayo. Bayada sonini nanini. Bayada mhlanu ubanzi. Bayada mafunga angajiki. Bayada mathambisa feze. UnguJehova elakho igama. Akekho omunye ngaphandle kwakho. Kuwe izolo. Kuwe namhlanje. Kuwe naphakade. Bayathe gangalala. Bayathe makhoba yakhawuleza. Bayathe mangawukho kanti ukhona. Bayathe sonini nanini. Bayathe mhlanu ubanzi. Bayathe mhlanu mbiso magebhugebhu. Bayathe mlondi kaIsrael ongozeli nongalali. Bayathe ndoda yamandla. Bayathe ndoda yempi. Thulisa imimoya. Thulisa imimoya. Thulisa imimoya. Thulisa imimoya South Africa. Thulisa imimoya ezweni lethu. Thulisa imimoya ezweni lokhokho bethu. Thulisa imimoya ezweni lomkhulu bethu. Thulisa imimoya ezweni lobaba bethu. Thulisa imimoya. Simelana namadimoni. Simelana namandla obumnyama. Siyamelana neziphithiphithi. Siyamelana noxokozela. Simelana nezimpi. Simelana nodlame. Sithi makube khona ukuthula ezweni lakithi. Makube khona ukuthula eSouth Africa. Simemezela ukuthula ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Simelana nemimoya
efuna ukuchitha igazi siyakubopha ukuchitheka kwegazi, siyakubopha ukuchitheka kwegazi in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rekatele boshaka riba kasataba riba sandala baba mondolo bosia rekatele bosha makasataba yando bokosaye yandala baba bosa yandala baba bosa makasataba kata riba katoshate riba baba yande riba kushataba rikatama kushataka hula baba bosaya bayata nkulunkulu makube nokuthula zweni, makube nokuthula zweni, simemezela ukuthula. Jehova Shalom, thatha indawo yakho, vumbela imnandi, thatha indawo yakho. Nkulunkulu onamandla, Nkulunkulu othembekile, siyabonga Nkulunkulu wethu, siyabonga mdala wensuku, siyabonga Alpha, siyabonga Omega, siqalo nesiphetho siyabonga. Ubani uNkulunkulu onjengawe, ubani uNkulunkulu ongafaniswa nawe, ubani uNkulunkulu ongalinganiswa nawe. Menzwe imangaliso, mavula kuvaliwe, kalabeli banzi, qongqoshe, ubani ongafaniswa nawe. Baba siyabonga. Take charge and take control upon every situation, Almighty God. In the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Ake simshayile izandla kakhulu. Lingani ihlombeleni ake nimshayile izandla kakhulu uNkulunkulu. Hallelujah. For the last time ake siqhobele umoya ingcwele. Isandla esikhulu egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Praise the Lord. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi uJesu. Asimphindele umoya ingcwele. Simshaleni izandla. Ukhona uThixo phakathi kwethu. Ake nimshayile izandla bazalwane. Praise the name of Jesus. Ngiyacela bazalwane, without wasting any time before singene ezweni lenkosi, ake nimphinde uNkulunkulu ke nimshayile izandla. Kunento engizwayo. Kunento engizwayo emhlathuze namhlanje ngisacela ke nishayile uNkulunkulu izandla. Yes Lord. I'm feeling something in this place. I'm feeling the anointing of the Holy Ghost. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Singahlala phansi bangcwele egameni lenkosi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise nina nonke nikhona namuhla egameni lenkosi. Niphinde nibuye futhi kuleli viki elizayo. Niphinde futhi ni-invite nimeme nabanye abantu. Lundlulile ke ukhetho sesilindile egameni lenkosi uJesu. Ngiyathemba egameni lenkosi ukuthi umkhuleko siwenzile uNkulunkulu uyosenzela umusa egameni lenkosi uYesu. Amen. Ngaphambi ke kuba senze okuningi bakhona abaqala ukufika phakathi kwethu egameni lenkosi. Sicela nje ukubabona abasivakashele abathi nje ngiqala ukufika phakathi kwale ndawo, kodwa nje kuloko ngifikile ngizwela ubukhona bukaNkulunkulu phakathi kwethu. Ngicela uphamise isandla sakho egameni lenkosi uYesu. Praise the name of Jesus. Angibona isandla omunye babili bashaleni izandla, bashaleni izandla kakhulu. Niyawazi umkhuba wala ekhaya, niyawazi umkhuba wala ekhaya. Babingeleleni niba welcome, batshela ukuthi siyanthanda uthando lukaJesu, uthando lokuzenzisi egameni lenkosi. Bashaleni izandla. God bless you. Siyabonga bazalwane. uNkulunkulu anibusise. Thank you for coming. Niphinde nibuye futhi
kuleli viki elizayo seniza nabanye senibatshela ukuthi bengelapha emhlathuze e-Eagle Mountain vele nje nibatshela ukuthi hayi ziyakhipha. Mawuthe nje ziyakhipha bazo understand wena ukuthi usho ukuthini. Bazanana sibonga uNkulunkulu kakhulu. Friday besisegoli kwinkonzo yokubreakwa kwama-altars. Hey, angiyazi uNkulunkulu into ayenzelayo. The night of breaking evil altars. Sebenzela uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. This week silapha eThekwini kwangathi ngafaka invitation nemhlathuze ukuthi ake sikhuphukeni Friday. Ake sikhuphukeni ngesiye eThekwini lena inkonzo ngiyanimema kuyo. Because ibaluleke kakhulu inkonzo yokubreakwa kwama-altar. Amen. Ama-altar ibingelelo noma yindawo ezenziwe labantu bakhuleka khona. Abanye bamisile izinto ezithile, abanye bafaka imithi, abanye kunama sacrifice abawenzayo, kunezinkukhu, kunezimbuzi, kuneyinkomo, kunabantu okusacrificewe ngabo. Abantu bathandaza kule ndawo bacele amandla kulabo uNkulunkulu, hayi kuNkulunkulu. Ngoba elinye nelinye i-altar elimile lingamiswanga uNkulunkulu, iBhayibheli lithi lelo altar i-altar elibi. That is why lithi iBhayibheli it's an evil altar. Every altar elimisiwe uNkulunkulu i-altar elingcwele. Any altar elimisiwe kwangabizwa uNkulunkulu wasezulwini, lelo altar iBhayibheli lithi i-altar elingcolile. Baningi kangakanani abantu emhlabeni abathandaza kuma-altar kaSathane. Abanye abazi, abanye bayazi. Ngoba akusiwo wonke umuntu othwele ongazi ekugcineni ukuthi kuzokwenzakalani. Abantu abathwele bayazi ekugcineni ukuthi okwamanje si-enjoy ama-benefits okuthwala, kodwa later ziyosibamba izinto. Akusikhona ukuthi abantu abazi izinto njengamanje zibenzela imali, kodwa later lezi zinto bezibenzela imali ziyobajikela zidle bona egameni lenkosi. Ngoba linye i-altar elimisiwe uNkulunkulu eliseGolgotha la izono zethu zathethelelwa zahlanjwa khona. Ngaphandle kwe-altar alikho elinye ngaphandle kwalelimiswa uNkulunkulu. Ake sali i-altar likaNkulunkulu izame. Hallelujah. So ngisho ukuthi ke asikhuphukeni ke on Friday egameni lenkosi uJesu sibhekise ngaseThekwini egameni. Kunento engayibona engizoyikhuluma kodwa sesi off sesingasekho ke emoyeni. Ngizomtshela ukuthi what happened because umuntu ohamba ekhuleke efune kuNkulunkulu ukuthi la kwenziwa yini ukuthi kube ukuthi umuntu ohamba ebuza uNkulunkulu imibuzo. Mina ke bazalwane ngiyambuza uNkulunkulu ngoba nawubiziwe uNkulunkulu kuba ngabe kukhona okwenzakala ubona ukuthi akusenje ngoba uNkulunkulu ube ngibizile noma beshila. Uyahamba ubuze kuNkulunkulu. Number 1 uhamba ubuze kuNkulunkulu ukuthi ngabe Nkosi konke kusekahle yini. Uma yethu uNkulunkulu konke kusekahle bese uyabuza imibuzo ukuthi why la kwenzeke so, why la kwenzeke so. Abese yakuphendula uNkulunkulu. Sometimes uNkulunkulu kaphenduli same time. uNkulunkulu ngambuza umbuzo namhlanje kuphela inyanga yonke noma kuphela 3 months uthi wena so libele ukuthi wakuthandaza wabuza umbuzo kuNkulunkulu. uNkulunkulu abese yakuphendula athi uNkulunkulu uyakhumbula wake wakhuleka wabuza umbuzo ethi uNkulunkulu ngizileke namhlanje ukuzophendula umbuzo wangibuza wona. uNkulunkulu is not every time na ukhuluma naye uvela phendule same time, kodwa ukuzwa uyezwa. Kodwa uNkulunkulu unesikhathi sakhe bazalwane sokuphendula. Uboku uhamba uyenze lento uzoyibona ukuthi uNkulunkulu kaphenduli lesikhathi thina silindele. uNkulunkulu uyasiyeka sometimes because uNkulunkulu kunezinto afuna ukusifundisa zona. Sometimes wena ungabuza imibuzo, sometimes wena ungathandaza uNkulunkulu eyithulele kube ngathi akekho. Uthe uBishop Thwala efikile eThekwini eshumayela khona
wathi uBishop Thwala izulu linayo into yokuthi kukhuleke lo mzalwane kodwa impendulo itholwe ilo mzalwane, kodwa kube kukhuleke lo kodwa impendulo itholwe ilo. Izulu indlela elisebenza ngayo, wena lesikhathi ukhuleka uyikhulekela impendulo yakho iphendula, uNkulunkulu uphendula omunye umuntu ngomkhuleko wakho. Kanjalo futhi nawe khona umuntu ozokhuleka, uNkulunkulu aphendule umkhuleko wakho ngomkhuleko waloya muntu. Angazi noma iyazwakala indlela. So amagama uNkulunkulu usikhipha kwinto yokuthi mina I myself, akayifuna uNkulunkulu into ka me I myself and everybody, no. uNkulunkulu ufuna into yabantu aba kingdom minded, abantu abaqondayo ukuthi njengoba silapha singabantwana bakaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli singumzimba, umzimba njengoba ningibona ngemiphambili la, umzimba unekhanda, unamehlo, unekhala, unezindlebe, unomlomo, unesifuba, unezingalo, unezandla, unemilenze, unamadolo, unayo yonke into. So amanye amagama malithi iBhayibheli singumzimba kaKristu, lisho ukuthi abanye bethu bayindlebe, uNkulunkulu simuzwa ngabo. Abanye bethu bawumlomo osikhulumelayo kuNkulunkulu, abanye bayisandla esikwazi ukwamukela lokho esuke sikhuleke. Abanye bayizinyawo bayakwazi ukusithatha basibeke kwelesithathu izulu. Nikhona kodwa na? Amukho umuntu othi mina ngiphelele nje, akekho. Omunye nomunye uNkulunkulu ubeke lokhu, wabeka lokhu, wabeka lokhu, ukuthi si understand ukuthi singumzimba kaKristu. Ngisacela simshayele izandla uNkulunkulu. Nakho ke so sizongena ke ezweni lenkosi, asikhuphukeni ke Friday inkonzo ka 6 to 6 at the night of breaking evil altars. Sizobe sikhuleka, kukhulekiwe eGoli, ya kuthandaziwe eGoli, hayi bakhulekile, likhuphuka ngamandla iGoli egameni lenkosi uJesu umNazaretha longcwele. Namhlanje ngifuna ukushare izwi likaNkulunkulu kafushane shortly ngesihloko esithi it is not by power neither by mighty but by the Spirit of the living God. Ngicela ukuyiphinda into engiqeda ukuyisho. It is not by power neither by mighty but by the Spirit of the living God. Ngesizulu lithi akungangezikhwepha, akungangamandla, kodwa kungomoya kaNkulunkulu. Kunezinto sometimes esizenzayo esicabanga ukuthi fanele sisebenzise amandla ethu, athi uNkulunkulu cha, lana kufuneka izikhwepha kodwa kufuneka umoya uhambe. Haleluya. Bakhona kodwa abantu emhlathuze namhlanje. Ngicela nimshayele izandla uNkulunkulu egameni lenkosi umNazaretha ongcwele. Zechariah chapter number 4. Siqala ukufunda noma siqala ukufunda ku verse number 5 noma ku verse number 6. Zechariah chapter number 4. Glory to Jesus. Uyophelela mhlambe noma ku verse number 10. Zechariah incwadi endala nje, we Old Testament. It's a simple message. It is not by power, neither by mighty, but by the Spirit of the living God. Silapho sonke ncwadi kaZechariah chapter 4 verse 5 ukuya ku10. Incwadi kaZechariah chapter 4 sizoqala ukufunda ku verse 5. Yes. Ingelosi eyayikhuluma nami yaphendula yathi kimi, Ingelosi eyayikhuluma nami yaphendula yathi kimi, awazi yini ukuthi zini lezi? Ngathi cha Nkosi. Yayisithatha isho kimi ithi, yabe sayithatha ingelosi isho kimi ithi, lokhu kuyizwi lika Jehova kaZerubhabhele lokuthi, lokhu kuyizwi lika Jehova kuZerubhabheli elisho ukuthi kungabi ngempi
lalela Zerubbabel kungabi ngempi kungabi ngamandla futhi kungabi ngamandla noma ngezikhwepha kepha kube ngomoya wami kuphela kepha kube ngomoya wami kuphela usho uJehova Sebawothi kusho uJehova Sebawothi. Verse number 7 awuqhubeke. ukubani wena ntaba enkulu Ukuba kuwena ndaba enkulu phambi kukaZerubbabel uyakuba yithafa wena ndaba enkulu omi phambi kwaZerubbabel uyakuba yithafa uyakukhipha itshe eliyinhloko ngokumemeza uthi uyakukhipha itshe libe yinhloko umemeze uthi umusa awube kulo umusa awube kulo. izwi likaJehova lafika kimi lathi Lafika futhi izwi likaJehova kimi lathi izandla zikaZerubbabel zibeke isisekelo salendlu izandla zikaZerubbabel zibeke isisekelo salendlu futhi izandla zakhe futhi izandla zakhe ziyakuyiqeda ziyakuqeda. wazi ukuthi kuJehova Sebawothi ongithumile kimi Uyakwazi ke Israel uyakwazi ke Zerubbabel ukuthi uJehova uyena ongithume kuwe. ngokuba kubani oyakudala usuku Ngokuba ngubani oyakudela usuku lwezinto ezincane lwezinto ezincane. Hey Nkosi yami. lapho ethokoza lawo mehlo ayisikhombisa kaJehova Phinda futhi. ngokuba kubani oyakudelela usuku lwezinto ezincane Ngokuba ngubani oyakudelela noma uyakudela usuku lwezinto ezincane na? lapho ethokoza lawo mehlo ayisikhombisa kaJehova Lapho ethokoza lawo mehlo ayisikhombisa kaJehova. aqalaza emhlabeni wonke Awu Nkosi yami aqalaza emhlabeni wonke. ukubona umthofu wokumisa Phinda futhi ukubona umthofu wokumisa esandleni sikaZerubbabel na ukubona umthofi wokumisa ezandleni zikaZerubbabel na. ngase ngithatha Ngase ngithatha ngithi kuyo ngathi kuyo yini leminqumo emibili ngosokunene esothi lwezibani ya nangokwesokhohlo salo na yebo ngathatha okwesibili ngathi ayini lawo magatsha amabili eminqumo eseceleni kwemibhoko emibili egolide hawu Nkosi yami athululwa ngayo amafutha egolide na yangiphendula yathi yaphendula inkosi yathi awazi ukuthi ayini awazi ukuthi ayini. ngathi cha Nkosi Ngathi cha Nkosi kangasi. yayisithi Yayisithi inkosi kimi noma ingelosi lawa angabagcotshiweyo ababili lawa lamadoda angabagcotshiweyo ababili abemi ngasenkosini yomhlaba wonke abemi ngasenkosini yomhlaba wonke. Hallelujah. From verse another version ngenzela abantu abangasizwa isiZulu. From verse ngifunde ngalolimi engiliphethe. From verse number 5, an angel of the Lord told the prophet, do not despise the small beginnings. Noma angiqale ngaphezulu. Yet Zechariah the virgin was meant to encourage the Israelites that the better day indeed is coming, to let them know that God was pleased that the work was underway. Hallelujah. On the temple. And that the angel of the Lord told the prophet, do not despise the small beginnings, for the Lord rejoices. See, the work began. Zechariah 4:10. So whenever the circumstances, whatever the kingdom task that looms before you, don't despise today, because the initial effort seems small and insufficient, no insignificant.
God delighted to see the work begun. Hey, I so wish abantu bangai understand the land. And he promised that he will see the work through the completion. Philippians 1:6. What is your attitude today? Are you thinking of the bigger or always better? The sooner it always better than the later. If is there a place in your plans for a divine delays? Maybe you know where you want to go and you just want to get on with the program already, but God, the sovereign one, holds the future in his hand. He knows exactly what is best for you. Ngisacela bazalwane sibuke very shortly. uZerubabheli lona ekukhulunywa ngaye wayeyigovernor noma wayengumbusi ngaleso sikhathi. Umprofeti, khumbula, in the Old Testament uNkulunkulu wayemisa abantu ababili. Number 1, uNkulunkulu wayemisa umprofeti noma uNkulunkulu wayemisa amakhosi. After amakhosi uNkulunkulu abesemisa abaprofeti. Or should I say uNkulunkulu wayemisa abaprofeti, emva kwabaprofeti uNkulunkulu besemisa amakhosi. Number 1, injongo kaNkulunkulu yokumisa amakhosi kwakwile ukuthi uNkulunkulu wayefuna abantu ba-understande umbuso. So that is why ke kwakuba namakhosi, kube khona umuntu oyinkosi ozobusa phezu kwesizwe. Now lo muntu uma egovernor noma ebusa phezu kwesizwe, kufanele kube khona umuntu ozo actor as the advisor yale king noma yale nkosi. Now uNkulunkulu abesekamisa ke umprofeti. uNkulunkulu uzokhuluma nenkosi via umprofeti, ngoba abaprofeti umsebenzi wabo noma igama elithi prophet. The name prophet is a simple word that means the messenger, the one who's been sent. Now a messenger noma prophet sinohlobo eBhayibhelini olu7 laba prophet. Ngelinye ilanga ngizoke ngifundise about 7 types of prophets, ngoba abaprofeti eBhayibhelini bahlukene ngawu7. Ukhona umuntu ongumprofeti esingathi nasibuka ofana noMose. Lithi iBhayibheli umprofeti kaNkulunkulu uMose, kodwa uMose mase simbuka uMose wayengaprofeti. Ngamanye amagama wayengumprofeti as a messenger, kodwa kukhona lolu hlobo lwabaprofeti olo operator kwi-ofisi yabaprofeti. Now bayahluka ke abaprofeti. Everyone who's been called by God is a prophet according to iBhayibheli. Bese kushiyana ke lobizo lobuprofeti. Kukhona abantu ke abahlala eofisini yobuprofeti. Laba noma ungamvusa ebusuku noma ungamvusa ngasiphi isikhathi, mangabe uthi, man of God, give me a word, angeke ashonele nale, uzokutshela lokhu okwenzakalayo empilweni yakho noma uzokutshela okuzokwenzeka ezweni. Kanjani? Ngoba abaprofeti bayaboniswa. Umprofeti ubona izinto zingakenzeki zisekude. Lalela mzalwane, uNkulunkulu lithi iBhayibheli ku-Amos chapter 3 verse number 8, uNkulunkulu angenze lutho emhlabeni ngaphandle kokuthi akhulume noma azise abaprofeti okuzokwenzeka. In other words, ayikho into engenzeka emhlabeni uNkulunkulu angakhulumanga nomprofeti. Kwenzeka into emhlabeni uNkulunkulu angakhulumanga nomprofeti, kusho ukuthi leyo nto ayiveli kuNkulunkulu. Zonke izinto zikaNkulunkulu uma zizokwenzeka kumele kube khona umprofeti uNkulunkulu azomambulela. Kodwa Nkosi yami, uma ngabe uNkulunkulu azokwenza into eSouth Africa, kunomprofeti okumele amambulela, kunomuntu uNkulunkulu azomambulela isikhathi singakafiki, abantu bangakacabanga.
uma ngabe uNkulunkulu azokwenza into uyayambula akayenza uNkulunkulu into angakabonisani nabaprofeti angakayikhulumi kubaprofeti 2023 ngombe kulonyaka ophelile I prophesy and told people that there is a new organization that shall rise in South Africa, and that organization has been there working together with the party that is in government now, that is ruling. Many people, they didn't understand what I was trying to say. Later on, after God has confirmed, baqala abantu manje bayafaka kwi-status ukuthi babushabalala wayikhuluma lento nayi lento wayayikhuluma kodwa na ungabheka it's about a year unyaka uphelile wathi uNkulunkulu kuzoba noshintsho eSouth Africa uNkulunkulu uzoshintsha igoverning eSouth Africa. Many people, they didn't understand, but I knew ukuthi the word was from God. Today, God is confirming His word. Where in South Africa, what is happening now? What is happening now in South Africa? What is happening now? Where is the new organization? Where is the new part? Is it not MK? If it is not MK, was not MK working together with the ANC? It was. What happened to MK? What is happening now? God is not a man. Let every man be a liar, but God will never lie. What God said it, it settles it. It is so. No otherwise. When God said it, it is said. It is done. God is saying, South Africa, wake up. Your time has arrived. Your season has come. South Africa, expect a change. There's going to be a change in this country. I can feel it in the atmosphere. I'm seeing God changing things. Oh, hallelujah. God is at work. Uthixo usemsebenzini. Uthixo uyanyusa, uyahlisa, uyanyusa, uyahlisa. Kunjalo. Jalo makhelwane uNkulunkulu kawakhuluma manga. Hayikhuluma. Ngiyambulelwa umoya. Umoya kaNkulunkulu. And ngaleso sikhathi akekho umuntu okwayicabanga le. Go back. Hamba uyibuka the message. uNkulunkulu wangivuse ekseni. Wathi na into ezokwenzeka. Go and tell my people to pray. Nganitshela ngathi bazalwane silibandla uthi uNkulunkulu asihlalene emthandazweni sithandaza ngoba kuzoba khona ushintsho eSouth Africa. Abantu abaningi ngayikhuluma bangizwa kodwa bazange bangizwisisa. Later on uma ngabe seqhamuka iphathi ye-MK baqala bahambisa amaclip ale professor ya trenda but nangu umprofeti kaNkulunkulu wayisho lento yekhani bayizwa manje sekhani trenda manje. God is not a man that he should lie. Akushilo uThixo ungumlomo ongathethi manga. Jalo makhelwane uNkulunkulu kawaqamba amanga. Abanye manje sekungena izingcingo bangifuna ngapha nangapha babushabalala wayibona lento siyacela akuzobonana nobaba hey uzomchazela simnikile ubaba iclip yakho la uprofeta khona about this thing yabayifaka lapha ku social media. Abanye bathi hayi ushabalala siyamazi umshana kaMsholozi. How ngiyabonga yazi kuphiwa umalume
kusho ukuthi umsholozi umalume wami. Leso sikhathi angimazi kusami ngigcina ku TV lwababa. Bathi hayi lokuthi bebayikhuluma vele endlini ngoba abantu bengafuni uku-accepta isiprofeto sikaNkulunkulu. They will try by all means ukuthi into bayikhave bazalwane. Yazini lokho izwi likaNkulunkulu aliguquki. Izwi likaNkulunkulu lingufinal. Izwi likaNkulunkulu limile. Uma uNkulunkulu eshinto akekho umuntu onamandla okuyijikisa nokuyijika. Akushoyo uNkulunkulu kuyokuba njengoba ekusho. Namanje ngiyasho angeke ufe unje. I prophesy upon your life you shall not die. Ngalendlela iyo change is coming. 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 Uzerubabheli ufikela uvalo. Zerubabheli ufikela ukwesaba. Zerubabheli uhola uIsrael. Uzerubabheli ufikela ukwesaba usaba izitha zika-Israyeli. Uzerubabheli uphelela ubuthongo ebusuku. Akalali ucabanga izitha. Lithi iBhayibheli wabona izitha ziziningi ukuthi uIsrael angalwa nezitha nabantu abaningi kangaka. Lithi iBhayibheli baphela ubuthongo kuZerubabheli. uNkulunkulu wathumela ingilosi wathi hamba utshela uZerubabheli ukuthi angesabi ngoba lento hayi ngempi hayi ngamandla kodwa lento ingomoya kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu kuZerubabheli, Zerubabheli ungesabi ngoba uyibona le ntaba imile phambi kwakho. Umoya kaNkulunkulu uza kuyinqubula intaba ibe yithafa. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu, no matter what you are going through, no matter how hard is your challenges, no matter how high is your mountain, but God is saying that the mountain that is standing before you, the mountain shall be flattened. The mountain will be flattened. A mountain will become a valley. Ngamanye amagama nawuhamba noNkulunkulu ayikho intaba enzima ongeke uyikhuphule. Uthi uNkulunkulu noma ngabe Zerubabheli izinto zakho zilingana naleya ndaba kodwa yazi lo ukuthi le ndaba izwi likaNkulunkulu lizoyishaya ibe flat, lizoyishaya iphele. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu ayikho into enzima kimi, ayikho into engenzeki kimi. Lalelani bazalwane, uNkulunkulu asisebenzi ngamandla. Masamba noNkulunkulu asisebenzisi ikhwepha. Uma samba noNkulunkulu asisebenzisi impi. Uma samba noNkulunkulu samba nomoya, nomoya ongcwele. Masamba nomoya ongcwele. Noma ngabe kuthiwa sibhekene nezimpi kodwa masibhekana nezimpi umoya ongcwele angakithi nasilwa thina. Umoya iwona silwa ngawo. Umoya. uZerubabheli wabuka ibutho, wabuka izitha, wabuka uIsrael. Wathi uIsrael angeke alunge. Wafikela uvalo, wafikela ukwesaba. Wathi uNkulunkulu hamba tshela uZerubabheli ukuthi akungempi la, akungangamandla la, akungangeyikhwepha la, kodwa kungomoya wakho. Hallelujah. One day lithi iBhayibheli kwakukhona indoda okwakuthiwa nguGoliyathi. Yayisindakela, yayindishaya lapha, iphatha umkhonto omude ongaka. Yaphuma impi ka-Israyeli nempi yamaFilisti. AmaFilisti ema ngaphesheya, uIsrayeli wema ngaphesheya. Waphuma uGoliyathi
wamemezimpi wathi Israyeli mayikhona indoda enamandla ikhipheni izolwa nami. Uma yinqoba le ndoda kusho ukuthi thina amaFilisti sizokhonza nini. Uma mina nginqoba le ndoda kusho ukuthi nina ama-Israyeli nizokhonza thina. Lithi iBhayibheli day number 1 ememeza uGoliath akuvelanga ndoda. Day number 10 akuvelanga ndoda. Day number 12 akuvelanga ndoda. Day number 30 akuvelanga ndoda. Day number 39 akuvelanga ndoda. Day number 40 sashintsha izinto. Wathi uNkulunkulu enough is enough. Kwaphakama umfana omncane, kwaphakama uDavide, yaphakama lentwana, yabhekana nezitha, yathatha ikhasithini, yathatha ukudla, yahambisela abafowabo. Uma ifika empini yathola uGoliath athuka impi, athi nizofunani la, kanti anizile ukuzolwa na, nihlalele, khiphani indoda, khiphani umuntu. Lithi iBhayibheli wafika uDavide ethukana uGoliath. Wathi uDavide ingubani le ndoda ethuka impi kaJehova kanje? Wabuza kumfowabo, wathi umfowabo shut up, ufunani la? Wandlula uDavide. Wabuza owesibili, wathi ubani lo mfokazana othuka impi kaJehova? Nalo wesibili wathi suka lawe lo mhlanjana wezimvu ushiye noma. Wandlula waya kowesithathu. Ngamanye amagama ungemi nabakudiscourage la, nawuvaleka lo mnyango qhubeka ngena komunye. Nalona abakudiscourage qhubeka. There is a door that is waiting for you. There is a door that is gonna open for you. Lalela okungenzeki kubantu. Ngizunkulunkulu ashintsha izinto. Ngizuthixo eshintsha izinto. Oh hallelujah. Bangathi singena kwenye isizini, singena kusizini yabonobani, singena kusizini yabantu abangasiwa, singena kusizini yabononame. Awaziwa nje. Your name lizoba phezulu lapha. Singena kwenye isizini abangaziwa, abebabukelwa lapha, bazothathwa lapha, babekwe lapha, bahlale namakhosi. Usho njalo uJehova, usho njalo umdala wensuku. Israel, don't be discouraged. Zerubbabel, that mountain will be flattened. Mama, yafika le ntwana. Yaya kuwes 3. Yathi uzonikwani umuntu ozoshaya lo yamfokazana othuka impi kaJehova. Owes 3 wathi engathi ngizwile ukuthi ozoshaya leya ndoda kwangathi uzofakwa iringi eshadiswe nendodakazi yenkosi. Umndeni wakubo usikelwe umhlaba. Loyo muntu loyo uyawunikwa konke lokho. Uyothola ama-benefits asebukhosini. Wathi uDavide akentshela inkosi uSawule ukuthi ukhona umuntu ongamlahla phansi lo mfokazi. South Africa ineyinkinga nje, akhona amadoda kaNkulunkulu angayisolva lento, because this thing is not by might, neither by power, but this thing is by the Spirit of the living God. Hallelujah. Wathi owesithathu ngizwe kanjani. Wathi lo endoda
usho ngale nto isho wathi uDavide I'm 100% sure wathi usho desaqhaka ndoda ungahlahla phansi wathi uDavide hawu nisho loya athe le ndoda kadilwa ize wathi uDavide mkhulu kakhulu ukuba ngamgeja lo mangimshaya he's too big baphuthuma baya kuSawuli bathi Nkosi sesimtholile umuntu othi angasishaya isiqhwaga esingugoliath asilahle phansi wathi uSawuli mbizeni masinyane uphi lowo muntu uphumapho wakwabani wafika umfana omncane bambiza bathi woza David wafika umfana omncane wathi uSawuli ana musana ukudlala hayi musana ukudlala sisempini la musana ukudlala ngizoletha ingane empini ngiyambona lo muntu lo ukuthi ungakanani bathi inkosi uthi angamshaya kwabe seyaphendula uDavide wathi uSawuli wakwabani mfana wathi baba mina ngakwaJese wathi uSawuli hawu abafuni abadala mosuba khona la bayavevezela wena usho ukuthi ungamshaya lo muntu wathi umfana omncane mina ngamshaya Nkosi ngimlahle phansi ngoba wayengasho ngoba themba ikhwepha uDavide wayesho ngoba emazi ongaphakathi greater is he that is within us than the one that is out in the greater. Mfana mi ngizama udigesta lento isho ayigwinyeki kahle mfana wami uright kahle wathi uDavide 100% ngiright wathi usho ukuthi lesaqhwaga ungasibulala wathi inkosi ilanga nanamuhla liyothi lisho ikhanda lika Goliath ngoba ngiliphethe ngesandla thembeni David angithembanga ikhwepha angithembanga amandla kodwa ngithemba umoya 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 kodwa Nkosi yami uthi ngithi umoya ngemimoya Gemimoya, gemimoya, Saravana, Parapi, gemimoya, gemimoya, give me more, yeah, give me more, yeah. Give me more, yeah, give me more, yeah. Oh, shoot. Oh, yes. Thank you, Jesus. Akasiphi ikhona into zokwenzeka emhlathini hallelujah akasiphi glory to Jesus ushabahas shanda mama sekatelebe shaya makusa it is not by might, nor by power, but by the Spirit of the living God. Yemasalwa asiri pieta sinenyama kodwa sinoneni moya namabusi balesisikhathi abasemkhathini wamazulu
simile njengebanga siyayilwa impi kamoya. Not by might, not by power, but by the Spirit of the living God. Not by might, not by power, but by the Spirit of the living God. It is not by might, it is not by power, but by the Spirit of the living God. Zingashintsha izinto. Zingashintsha izinto. Uma ngathi take over. Umoya ongcwele waheleza phezu kodwa. Waheleza phezu kolwandle. Kunganalutho kodwa wehla wanyuka ehamba phezu kwamanzi. Wayesethi uNkulunkulu, let there be light. There comes a light. South Africa, I'm seeing a light. I'm seeing a light. Mama sesiyathandisa. Wathi lo mfana. Wathi uSawule mfana. Asidlali la. Are you sure? Wathi uDavide 100%. Wathi ungamshalo yamuntu. Wathi uDavide yebo. Wathi lalela ke qala mfana umuntu advice. Le yandoda kade ilwa izimpi. Le yandoda umakade ebona ezimpini. Akusukuba lula ukumshaya nje. Kuzofuneka mfana ngaze usebenzise ini. Wathi uDavide Nkosi ungakhathazeki. Ake ngilande ireference. Ake ngibuyele emuva. Let me tell the king. Ngoba ukwazi ukulwa izimpi zoGoliath kodwa usahlulwa amabhere. Awukwazi ukulwa izimpi zoGoliath usahlulwa amabhubesi. Ibhere isilwane sidla inyama. Angeke ulwe noGoliath usadla inyama. Ngeke ulwe noGoliath usahlulwa amabhubesi. Bhubesi umoya we-pride, umoya wempakamo. A lion has a pride. Ibhubesi line pride. He's the king of the jungle. A lion is the king of the jungle. Uma ngabe lifuna ukubamba inyamazana ibhubesi livele lidu. The whole jungle kuzwakala umsindo, and all other animals ziba paralyzed because of the sound of a lion. What to David? I've got a testimony. One day, when I was looking after the flock of my father, there appeared a bear, and the bear came and snatched one of the little ones. I ran after it, and I hold the bear. I fought with the bear. I pressed down. Ngalwa nebear, ngalahla phansi, ngalibeka unyawo, ngabamba umhlathi, ngalidabula umhlathi, ngakhipha izinyane, ngabuya nezinyane liphila, ngabuya nalo ngalibeka. Ngelinye ilanga kwavela ibhubesi
nalo lenza the same thing. Labamba izinyane, labaleka nalo, ngahlala emva kwalo, ngaligijimisa, ngalibamba, ngalwa nalo, ngalwa nalo, ngalwa nalo, ngalahla phansi, ngalibamba umhlathi, ngalidabula umhlathi, ngakhipha izinyane, ngabuya nalo liphila. Ube yinikelo yamfokazayo, mnikele kimi Nkosi. Ube yini uGoliathi, wabesengathi uSawuli. Noma kunjalo mfana, angunikeze ingubo zempi. Thatha nali ijazi, thatha nali ijazi, gqoka nali ijazi lami. Gqoka mfana uyona. Wamnika ijazi, wamnika iy'cathulo amabhutsi ensimbi. Wathi gqoka, wathi gqoka, wathi mfana wami kuyaliwa lapha. Wamnika amagusu ensimbi, wamnika ijavelini, umkhonto wakhe. Wathi na umkhonto, hamba uyolwa, hamba uyolwa. Wahamba uDavide, wathi nakahamba uDavide, zamsinda ingubo zensimbi, zamsinda. Wajika uDavide, wathi Nkosi, iyasinda lento, ngikhulula yona. Wayikhulula, wakhulula ijazi, wakhulula amabhutsi. Wathi Nkosi, ngiyekele ngiye nalezi engahamba nazo, mzukwane ngibulala ibhele. Wathi Nkosi, hayi ngiyalibonga ijazi lakho. Wayesethi-ke sengiyehla ngiyombulala lo yamfokazayo. Lithi iBhayibheli babengaphesheya, u-Israyeli engaphesheya, wehla uDavide, wehlela emfuleni. Nakafika wathola umfula onamanzi ahambayo. Wathi nakafika kulo mfula onamanzi ahambayo, wayeseqosha amatshe abushelelezi. Wathatha isilingi sakhe, wathatha ibheke, waqosha lokuqala wafaka, waqosha lesibili wafaka, waqosha lesithathu wafaka, waqosha lesine wafaka, waqosha lesihlanu, waqosha number 5. Wafaka phakathi kwesilingi, waseyakhuphuka, wabhekana noGoliathi. Wathi uGoliathi, mfana, ngizokubulala, ungalingi usondele. Wathi uDavide, ngiyasondela. Wathi uGoliathi, ngizokubulala. Yaqala impi yamazwi, waqala impi yamagama. Wathi ngizokubulala. Wathi uDavide, uyongibulala ngani? Asikho isikhathi esiloliwe salolelwa thina esiyaphumelela. Wathi uGoliathi, lalela mfana wami, uyayibona lesoda engiphethe, uyawubona lo mkhonto. Wathi uDavide, wena Goliathi uza kimi ngenqula nangomkhonto, kodwa mina ngiza kuwe ngegama, ngegama. Wasondela uGoliathi, ethukuthela uGoliathi, athi ngiyambulala lo mfana. Wathi uDavide, wena namhlanje ikhanda lakho liyadliwa zinyoni zezulu. Wasondela uGoliathi, ethukuthela, wasondela uDavide. Hamba ngepace yakho, bayeka abagijimayo. Hamba ngepace yakho, bayeka abagijimayo. Hamba ngepace yakho. Wasondela uDavide. Wathi uGoliathi, ngidraw iline. Wadlula leyo line ngiyakubulala. Wathi uDavide, lalela Goliathi, asikho isikhathi esiloliwe salolelwa thina esiyophumelela. Baba umyeni, asikho isikhathi
siloliwe salolelwa wena esiyophumelela. Wasondela uDavide, wasondela uGoliath, waqala uDavide, waqala uDavide, waqala uDavide, waqala uDavide, waqala uDavide. Ishuu wamshaya wawa uGoliath wawa ngesisu. Wafika uDavide, wafika uDavide, wathatha umkhonto kaGoliath, wahlaba ikhanda, shaya intambo, khipha inhloko, wabuya nayo ngaphesheya. Wamangala u-Israyeli ukuthi for 40 days sisabisa indoda eyodwa yazoshawa mfana omncane. Awuphinde utshela umakhelwane, it is not by power, neither by might, but it's by the Spirit of the living God. Akuyi ngempi, akuyi ngezikhwepha, kepha ngomoya. Cela ukuthandaza. Yabona uGoliath scientifically abenze science bazongivumela. Mina ngiyenzanga i-science. Kodwa scientifically mawungashaya umuntu la, there's no way yokuthi umuntu angawaso. Bathi wasiyalwa nomuntu ngimuthi ngimshaye la, ngeke aweso. Umuntu uwa aketuke athi mawushaya ikhanda, the weight imdonsana emuva. Kodwa uGoliath akawanga ngesiphundu, kodwa wawa ngobuso, walala phansi. Why Goliath wangobuso? Ngoba lithisi likaNkulunkulu onke amadolo, onke amadolo, onke amadolo ayoguqa, zonke izilimi ziyafuma. Ebazalwane, itshe uDavide ashaya ngalo uGoliath, kuthiwa wafaka amathamane enesihlanu yile lashaya ngalo uGoliath. Nginesithombe uDavide, itshe lakaDavide liza kuGoliath, uGoliath ashone phansi. Nakathi ushona phansi netshe lishone phansi, nakathi uyavumbuka netshe liyavumbuka. Lifunjilwa yini umoya ongcwele? Umoya ongcwele wayedirector itshe likaDavide, athi ushone phansi lishone phansi, athi uyavumbuka livumbuke, lamshaya wawa. I prophesy upon your enemies. Your enemies will bow before you. Your enemies will bow before you. Your enemies will bow before you. I declare upon your life, no weapon formed against you shall be able to prosper. Shatuze, I prophesy a new season. A new season. Shatuze, change is coming. Change is coming. Change is coming. Eagle Mountain, change is coming. I prophesy before the end of this month, something good, something wonderful, something excellent is gonna happen to you. I prophesy a change in your life. Hey! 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 Change is coming.
Change is coming. Change is coming. Change is coming. Shayzanda zakho ufuna umlomo. Oshata pakasa. Ikotolo bobo saya. Ikatoto bobo. Ikata papa. Rikata pasita. Rikata papa seke. Ikoto bokosa. Ikato bokosata. Iandela bobosa. Iyababosa ye. Ikato sonda. Makasikata. Libasata paya. Urababa seke. Ukato saya. Mokosikata. Libroska Mandora Rabasata Paya Ikababosa Yandelabosia Yondosele. Hey! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Shaya nizante inkulumo yethu uvula umlomo besiyabonga. Ake siphinde simshade ihlombela ukhuluma ongcwele. For the last time asimqhobeleni isandla esikhulu. Izwa amandla kaNkulunkulu. Izwa umoya kaNkulunkulu. Izwa umoya ongcwele. Glory to Jesus. Ake nimshayele izandla khona kule ndawo. Qhobeleni isandla esikhulu umoya ongcwele. Ikasimulo yakitwele amasuluge oh omhlaba oh cela ukuthandaza nabantu. I'm so discouraged. Hey baba, angazi nje nami ngisuka amandla yaphela. Angazi kwenzakalani. Cela ubaba thandaze nami. Zerubbabel. It is not by power. It is not by might, but by the Spirit of the living God. Every mountain standing before you, that mountain will be flattened by the power, the Spirit of the Lord. Apostle, what is the Spirit of the Lord? The Spirit of the Lord is the power. The Spirit of the Lord is the anointing. When the anointing comes upon you, when the anointing rests upon you, when Samson was fighting against the lion, the Bible says the Spirit of the Lord came upon Samson. The same Spirit that came upon David, the same Spirit that came upon Samson. And then Samson will fight against the lion and destroy the lion with bare hands.
It is not Samson, but it is the Spirit of the Lord. It is the anointing of the Holy Ghost upon me. Oh, Shadabahosai. It is the Spirit of the living God. I want to release the anointing of the Holy Ghost upon God's people. I want to release the power from above. Every challenge, every obstacles, everything that is troubling you, right now in the name of Jesus, I command every spirit, I command every demon, I command every witches, by the power, by the Spirit of the living God, come forward, come forward, come forward, come forward. I want to release the anointing. Rita Pakoshata, Ripa Katosate, Rikatata, Rima Masaya. Ushers, please help me. Una mama yando kosaya. Yesha. Moyo inkwele. Bati dege santa sako. Sekatabarosh. Ipakusatapaya. Itolobobobosia. Ikatata papa sitakato. Ipapa. Hey! Rika papa suta papa. Ikatrosita payonda. Rekapasha fire. Ripa papa sikatopo. Ripa papa ya totosha. Hey, katotosa. Fire of the Holy Ghost sikatama. Ura basata katos. Ura papa sikatama. Yandana bossa. Yes. Ura baba ashas kama. Ura baba yakuta baba. Ushata kadoshake. Hey! Riba baba mossa. Riba baba masaya. Una baba mos. Yando komasa. Yababa sate. Yes, Lord. Yes, Jesus. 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 Fire all over your body now. Ripakasataka. Ripapasata. Yandobobosa. Yandobobosa. Yanamosa. Yandalabase. Yandala baba basa, yandala baba basaka, yababa sanda, yababa sike, shaizandu shanukulugaku. Thank you, Jesus. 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 Fire of the Holy Ghost. Fire upon you. Fire upon you. Shaizanda zivulumlomo bese siyabo. Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. Fanele sitamashane umuntu elizandla enkulu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga Dwala. Siyabonga Mdala wethu. Thank you, Father. In Jesus' name. Amen. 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 Asimpindeni simshane ihlombele ukhuluma ingcwele. Kodwa Nkosi yami. God bless you. Ubonga abasibukele emakhaya uNkulunkulu anibusise. Omunye uthi I so wishes kube bengilapha. Ngithole lamandla kaNkulunkulu engwabona asebenza kule ndawo. Lalela. Prayer has no distance. Prayer has no barriers. La ukhona isandla singakuthinta. Amandla umoya kaNkulunkulu ngakuthinta. Wena nje ongakwenza, man of God, I'm far away. But na isidi yami baba ngiyayithumela.
ayifinyelele la ukhona. Sandla umoya kaNkulunkulu ungithinta nangama banking details zethu, tshala imbewu yakho uzombona uNkulunkulu eyithinta impilo yakho. I am your apostle MJ Shabalala. I salute you. God bless you.